Ngikubingelela umbukeli ngiphinde ngikwamukele kuSimanzoni sikuthezwe indaba eyifika ngaso ke esikhathi ubabunala lapha ke wawo ke amathole funeral okuyiwona ke ngempela ke angcaba ngesizotha lapha ke iqhawe lasemsinga yena ke lapha ke uCibi ke umfoko kaDlamini ke obefihlwa ke emavikini ke edlule imbukeli ke edlule ke lapha ke engozini nemoto echaza kabanzi ngalomsindo osuthi wasuka lapha ke enkundleni zokuxhumana ngemali ke okuthiwa eyesoso okuyimali ngempela ke eyahlanganiswa abaculi ke baka Maskandi behlanganisela lapha ke iciko elifana nabo okuza kwabo lapha ke inkosi ke yamagcokama lenkulumo ke ithe yaqhamuka lapha yasusa ke ukukhuluma lapha ke enkundleni zokuxhumana ke ubeke esebuza yena lapha ke ubaba ke unala ngempela ke ngayo ke le mali ukuthi ke yenzeni ke futhi ke wabe esechaza ukuthi ngempela ke le mali ke nayo ke ayenelanga kuzona zonke izinto ke ezenziwe lapha ke emncwabeni ke lapha ke wakhe ke uGupta naye ke lapha ke uSicebi ke umfoko kaDlamini ake ngudedele ke mbukeli ke kuzise yona ke ivideo yakhe ke ubaba ke unala echaza kabanzi lapha ke ngazo ke inkulumo ke ethe zaqhamuka lapha ke kuona ke usocial media kanti noThabani naye ke akayibekile ngempela ke lapha ke exwayisa bona ke uKhuzani naye ke lapha ke ubaba ke unala ngayo ke imali yesoso ethi ke abayise lapha ke kubo kwaSicebi mbukeli siyabonga ifani kokhefuli nonani ngentshela abafali bami mina ke weKhuzani ke awungazi wena mhlawumbe ungizwa ngendaba nje ngibudlula ngithi mina into engonifusekisayo nanonala shule mali yokwenza ulive nihambisa ngentshela ngoba ngiyonifusekisa izwe libhekile ngutshela mina nginaso ke isikhathi sabafana abangezwa mina ngoba ningamadoda nembadala kodwa nenzisoka abafana le mali yesosi ithathe nihambiseni le mali yakubo Sicebi thathani imali yakubo Sicebi iphimisele khona aweka amasimba enizwancenga la thathani imali yakubo Sicebi niphimisele kubo Sicebi iKhuzani finish and clear le mali akuyona eyamathole yakubo Sicebi ake nithatheni imali yakubo Sicebi niphinselene emuva asikwazi ukuthatha imali yesoso siyenzeni khona abanye ababethi hayi uSicebi uthathiwe lutho kune video kaSicebi epaka egarage mangazuma kahle ivideo uzobona ukuthi ngasesteringini kwakukhona ibhodlela likatshwala iStella lapho ngasesteringini uma ubheka le video lethi Sicebi niyaphi lapho mawuthi uyabheka egarage kwakukhona ibhodlela leStella lilapha ngaphansi kwestering emotweni okusho ukuthi naye lo Sicebi ayedlila utshwala ngalela la kodwa le mali yesoso omsunyonyo ithatheni angeke mina yazi ke Mr Nala ukuthi ihlale zikhona ke nezinkulumo ezinye eziyayi zithi phecelezi iphuma eceleni ungathini mhlambe ngalokho ngoba khona abanye abakhulumayo lapha einkundleni zokuxhumana imbono yabo ehlukile kule esikhuluma ngayo njengamanje njengoba abantu bengawuvali nje umlomo ngicabanga ukuthi nje mhlambe enye indlela yokuthi lo msebenzi ongakwenziwe buse ufakwa unyawo ledata ngoba ngisho ukuthi umunye ukukhuluma enye into ubengekho kade kuhlelwa inhlelo zokuthi kuzokwenziwa lani kuzokwenzeka kanjani ziqhamuka kumuntu obenga kusiyona ingxenye yokuhlela ubengazi ukuthi kuzokwenzeka lani uyikhulumela nje umbono wakhe ngesimphikiseke because bonke abantu bavumile ukukhuluma kodwa engingakusho ukuthi ngeke ngabona nje indawana encane ekuthiwa khona imali eqoqwa abaculi iye kanjani kumathole yabizwa ngesoso angikhumbuli kuma meeting bengihamba mina nefamily nebesihle nabo beyikhuluma ngemali yesoso cha angikhumbuli angifuni ukungena ke uyazi yena into kodwa ayikazi bekhona imali yesoso eqoqwa abaculi 2 abantu abasicelile ukuthi sibenzele umsebenzi ababona abaqashile sana ukufamily usho ukuthi nang umngcwabe sithi uzosenzela ngokuvumelana ukuthi na ibona abaculi so uhlelo lethu thina singamathole besilenza nabaculi sihlibambisana nefamily akukho la liphume khona eceleni khumbula kunenkomo ebehambise ekhaya amagross ebehambise ekhaya akekho wakhuluma ngalona so ngicabanga ukuthi nje lento ibhekiswe kubantu abathile bebenza lo msebenzi omkhulu kangaka kube sengathi khona into errong abayenzile okunye uma ukhuluma ngo230 awuzange kube umncabo kaGupta eyedwa yabona njengoba sengikhuluma lokho eyedwa nje awuzange unele umncaba Gupta ube ngaphezulu kwalokho because kuningi okwenzekwe that abakhuluma abangazi bekwenziwani khona khumbula umncaba kaGupta ukunamatenda awu3
unane catering ngaphakathi uhle bese ngekutolo seplastic lapha nemsingi wonke lemingcaba esiyenza bungekho wonke amathenda bedecorative efakiwe ukufaka ideck ku 15 by 30 you pay about 30,000 ngikhuluma nje ngokudecorate uma ulethe ifurniture le yasematholo uzokhokha 150 ifurniture nje itulo lezi ngoba itulo zaphesheya kusona uplastic lwana ukuletha ithende lilodwa lizoba 100 and something because sikhuluma ngama-marquee sikhuluma ngama-tende sikhuluma ngama-marquee aluminium marquee so ke isound nestage esingakayana kodwa uNkulunkulu wami tata yikho ngisho ngithi ungazi khona kuyakwenza ngendlala westage lo yana sound engakaya ungazi khona kuyangizweni ugcina usophawula ngento ebengakufuni okunye ke ngiphawula ngoba bengikhona ekushaya kufanele ngabe ngiyaphawula because on if umndeni wakadlamini nabaciko ethi nala ebezona ngikhawenzanga ngiyophendula ngisho ngithi mhlawumbe kwenzakaleni kodwa bekhona ubonile senze nokungaphezulu ngoba kanjani ebesikthembisile ayi qedile ngethole mfokanana hayi impela ke kunjalo nje babunala ke sesibheka manje ke izinto ezinhle ke ezisazokwenzeka kuma Thole Funerals ke siyazi ke ngenyanga ezayo yani kuba ke iminyaka yamashumi iminyaka yamashumi 20 yonke Nkosiyami bakwethu akutshele Nkosiyami ngalo waiting period lona ngicabanga ukuthi ubonile emsinga ukuthi iexperience ka 20 years uyibonile siyivezele emsinga so masikhuluma ngo20 years nje asikhuluma ngeinamba ukuthi saphosela sisebenzile safika la sikhona so kusuka ke ngonyanga ngezayo nge1 so besivula ibranch entsha ceke lapha nemnambithi so ke wonke umphakathi noma kuma customer afuna uzojoin uMathole sicela ukuthi babuthelane bonke basondele because ngekusuka nge1 sizobe sine no waiting period mawujoin uzobujoina namhlanje ukhokhela u2 months bese uba imember ephelele kodwa senze uphathe wonke ama document yakho uma ukuthi nje unotshata unosithandwa nobabheka ufuna ubaphathe wonke ama copies abo uzovula ifile yakho bese iphinde uthola icopy esho proof ukuthi nansi membership yakho ubafakile abantu bakho ube nelist yakho lesiphinda sisho ukuthi sishilo ke sathi iviki lokuqala so evini lokuqala kuba elesine sobe siwinisa ngemoto wonke umuntu ozobe sejoinile imember semathole uzobe ngenela umncintiswano wokuwina imoto ngiyibonile ke sema siyifaka into zakhona zonke yathi 400 and something so iyodwa so izobe zu4 lezi moto izobe win so izowina so amanye ama $500,000 le moto kahle hle ngiyakutshela nje $500,000 ukusho ukuthi amathole spend more than 2 million ukuthenga imoto ezo4 imoto ezo4 izowina ifoto leso